Inkundla yezemidlalo iPrincess Magogo Stadium eThekwini ibigcwele phama inkumbi zabantu behlobe ngemfanisano yeqembu IFP. Lenkonzo yesikhumbuzo sikamntwana wakwaphindangene iza emva kwenyanga embili atshalwa. Kanti bekubuthe nezinhlaka zomphakathi okubalwa nabaholi bamaqembu ezombusazwe bezobungaza impilo neqhaza lomsunguli weIFP. Abamchaze njengeqhawe ebelizonda inkohlakalo ekhubaza intuthuko. Prince Buthelezi has served as an example to us of how to bring people together through non-racialism. And that legacy must live on despite others who will try to rule through racial division and corruption. Amaqembu athi igama lika Shenge emlandweni wakuleli kumele livikelwe. Lokhu kugcizelelwa ngusihlalo Action SA KwaZulu-Natali uZwakele Mncwango ophakamise ukuguqulwa kwegama lomkhandlu dolobha iTheku ubizwe ngeNkosi Mangosuthu Buthelezi. Sihlwa yini ukubiza iTheku ngomntwana waphindangene? iANC ayikho emandleni la eThekwini. Mina ngicela inselelo nje kumaqembu ezepoti yakho nemkhandlu eTheku. Ngizoyifaka mina emotion since umkhandlu eTheku siubizwe ngomntwana waphindangene. Abaholi beinhlaka ezehlukene eqenjini IFP bathi ukubona ubumbano eqenjini namanye amaqembu aphikisayo kubuyisa ithemba ukuthi bazofeza umsebenzi abawuthunye ngabantu wokukhipha iANC emandleni ngonyaka ozayo. Sebhlungu kakhulu kimi uma njalo kuphela isonto lesonto yakukhumbula ngoba noma ngabe ngangiganwa noma ngabe abantu abami beshada beganwa na bengingcenye yemndeni wakhe. The party will continue in strength and will accomplish what he set out to achieve for all the people of South Africa. That is our commitment to Umntwana and our promise to His Excellency Umntwana waphindangene. Iqembu lithi amalungiselelo okhetho ayaqhubeka.